So kumele kuvele kumakhamera ukuthi mina ngihamba nginika wonke umuntu isibumbu. Kunesizathu. Oh, ngiyakuzwa wesisi. Kodwa-ke ngizovela kumakhamera mina kuyimanje ungathini ingane yami iyabukela ibuka lo doti. Ukuthi mina isinemali kudlula wonke umuntu esibumbini. Kodwa ngikhuluma iqiniso wonke umuntu uyadlula umyeni wakho wadlula. Uyobonani? Manje manje Ngoba ungavukela nje uthi kumnandi kimi. Kumnandi kimi. Ngikhathele mina. Lo bhuti lo wafika kumina ethi uzothwala ngase ngiyambuza ukuthi uzokumela yini ukuthwala ngoba mina ngithwalisa umuntu mina hayibo uyadlula la esibunjini sami. Yena wathi hayi uzokumela lokho. Esibunjini sakho usho kwikuku yakho. Iya kwikuku yami konke umhlaba nje leyo nto nawe ukhuzwe bhuti mhlawumbe sekuyenzeka njena. Kuyenzeka nalokho ke kuyena konke umuntu. So yena ubhuti into engamtshela kazi akalandelanga imithetho yami mina wakwazi. Ngicabanga ukuthi nje ngivele ngiyoyithengela isolisi eyi yongiyeka wena yini ongibambela yona ngoba kwawena nje wawusangisizi ngalutho awungiyeki nje kancane. Hayi ithoyizi lokuthi ngiyisise ngalo bhuti. Ngakhe ngamcela imali ngathi mina ngicela ungiphe imali wathi ni imali yani ngoba ngiyayithenga igrosa la endlini. Kwabanzima khona phela ukuthi ngisho ukuthi ngifuna ukuthenga ithoyizi. Nami ayikho into engizoyenza iyona indlela engizophila ngayo sana ukuthi basi nje mesiya kubantu abasizayo bathi angibuze umyeni wami iqiniso ngiyena ozongitshela. Bathini nje abantu engibalapha ngiveza kumakhamera namhlanje nginize nilale mina angikaze ngimbize mina umyeni wakho ukuthi akeze kumina azothwala amadoda wonke ayathwala la kodwa ngingakaze ngimbize ukuthi azothwala manje wonke manje wonke amadoda manje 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 wonke amadoda meze uthwala kuwena ulala nawo wonke indoda engilala nayo idlula la eh bayakwazi bonke ngisho omakhelwane bayazi ukuthi umuntu uma azothwala udlula la Angikaze ngijolele okwamanje kodwa ngicabanga khona ngikhathele and Ayi, kodwa- lento mina kodwa mama ngiyashiya kodwa yonke mama into, mama ngiyahamba. mama sohlulwa yini mama sohlulwa yini mama sohlulwa yini mama sohlulwa yini mama ukuthi Ngihlala le mama engafuni mama mina. sohlulwa yini Ngihlala ukuthi le umbekezelele impilo yakho linesiyezi. Hawu. Ngikhathele mhlawumbe kungenzeka mhlawumbe ngikhathele. inkinga nawe Hayi, uyarobha ukudlalisa ngiyahamba mani nje, mama uyarobha mani ukudlalisa mama Bafo. Ulidlalisa kanjani kanti? Komele ngize ngenze njani? Kazi bangaki mama obaziyo? Angibazi, angibazi. Sengisho kuma customer wakho. Awu baningi njengoba ngisho ngithi kuwena ngibazi ayi bhuti nawe ubuza kakhulu. Ah.